It was 3 months. 3 months? Hayi baba ngeke. Ngagitsha nje inyanga eyodwa. Ngangilindele imali yangangena. So kwangiphoqa ukuthi le nayo njengamanje angikhavele izinto lezi ezibalekile njengama-debit order nje kanje. Okay, ingane kaMakali kufanele crash. Wena uthi hayi ingane isencane ayingeke ye-crash kanti uthi ufuna ukuyoqedela esikoleni. Afunde lo nyaka ese-crash abuya azogana la ekhaya. Ngithemba ukuthi uzogana la ekhaya ingabona ukuthi inkinga le engikhulumayo. Uthi sisathini ma? Angisazi isazi. Phela ngifithe kahle. Ayikho lona umuntu angemphethe kahle nayo yonke le nto. Lo muntu lo useyangitshengisa ukuthi futhi manje make njengabo umfazi wakhe. Hawu, sizokhalisela. Le mali ke manje ubonakala ukuthi unayo njengoba uyolobola omunye umuntu ungamtshelanga uMakali isima kanjani. Angeke ngikutshela ngomuntu ongamfuni. uMakali akamfuni. Kodwa Ngiyubani mina? ngesothi ngikhuluma naye la. Angimfuni ngiyubani. Mama Biyela. Phela sesho kanjalo ma. Kanti ungamahluka. I mean, you didn't have the confidence that you have now. Now you have confidence. Hence, I'm saying, I am proud of you. Big up to you. Lapho, I'm saying all of these things. Mina ngihleli. Well, I got you a gift. Since Bele, as what is kanjani when it's our birthdays. Alright. Why, Baba Tandani, I'm not like me. Hawu phela mina nomuntu wami siyama-Pisces cishe nje sashare birthday. We do kumele lokwenzeni uhambisa ukuthi akasafuna ukuthatha wokuqala. Mamela. Utirelo uzifaka kwinto angangeni kuyo, but it's fine, ngizamphendula. I've always had hope as a woman uba umpumelo uzochinja. Yeah, Maybe true. act kanje because usemncane. Yeah, And I don't know for how long am I going to wait for that change. yeah. Mhlampe one day guys will find your way together again. I don't know. No, But I saw the change that I am now seeing in you, I am proud of you. Why are you I am proud of the woman that, because I mean, right. Like, why are you sounds proud? it sounds right because you didn't know your worth. This girl is talking ugcwele ubhanqa enhloko. There's pillow talk anazo nompumelelo ezimenza bathi lo hlobo. Now you know your worth. You know your worth. Let's just I mean, ke banyana ba ikae ba mpumelelo ba shelileng. Le nna ke be ke tlisitse ba bantsi thata, for sure there's like 10. So I feel like this is just childish. Thina self. Yala siyazi cha kona ukuthi close kakhulu. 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 Manje wena uthi ukulahlele. Bani unfriendile straight, no explanation. Ba kodwa ungalahla wena. Mbuze, ununfriendeleni? Azangithandi ngawe. Ayinama ngithandi ngami. Ngiyafika namhlanje okay usemodini right. So kufanele ngikwazi ukuhambelana nalowo moya wakhe. Bengifike ngekho right, kufanele ngizame ukunderstand isimo. Kodwa inkinga meyingami, kufanele ngiyidefend vele. Angeke ngihlala nami ngicindezela, kufanele ngihlile ngiyidefenda nami. Umpumela akazoxolisa. Akangumuntu othi I'm sorry. Yamazi. Nangoku nje akakwazi uba aze kum athi masithethe. Yabo. So umuntu onjalo nizamthini. Ndiyamva ngoku emane sithi hayi ukululuthisa nami akhululuthisa nami kwasho kacima. Ngoku wayidibana nami ndandizithulele nto right. Enenza ingelosi enizanye ingelosi. Andiseyongelosi ngoku. Ngoba kaloku ngihlukumezekile. Part of me, I'm upset because no Shin. Yeah. Uthi masambe siyolala ngoba ngoku sizohamba siyolala ngoku. Uphelile apho yenza uya accept akho ni dayithe. Ngikhulumeni. Okay, ngithoke. Yabona izinto mayidaliwe. Awuyivimbi.
Ngizojuice ngokuthi kudaliwe ukuthi ngihlukane. Stress free. Dali. Kunabantu abaphumile la ngenxa yakho Vuyokazi ngilo ngimvikela. Mina ngihlele ngibe umuntu ngimenza umuntu omuhle kuyona yonke lento le. Nami ngumuntu ngiyabekezela to a certain point la ekufanele khona ngithi Lo muntu aza kusukela athi meke ungangenzi wokuqala mina ngiyaphuma kulento. okay ngakuthembisa Well, kumele wangithembisa. hayi angazi bandla ngamthembisa. Awuthi-ke ngibuyele lana ekuqaleni. Le ndaba lena ngizange ngathembisa umuntu. He made me understand uba uNompumelo will be the first one. And then uNompumelo waphuma. And then he promised me to the point where he even communicated nabazali bami into yobana ndiza umshado mina qala. So obviously indaba ye-virgin, I was never going to be shocked ngayo. If why honest nam. uNompumelo kudala ejula ne-virgins. Akayiqali loo nto leyo. Mayizile. Njani? Ngiyaphinda. Ngifayile mina. Hayi. Uqobula bani? Amazi. Ufunela. Ifunani? Ngiyazula. Uzula ngalana pho. Yeah. Ufunani? Oh, sengifikile. Yasingasayithetha le kulungile sengikhona. Ibindodana. Why abatlobonela ngwana ko strateng? Because it seems like how we so tsene for high mos. Yana why ba bonela ngwana ka ko strateng? Awusakazi wena ukuthi ngihlala Ngiyakwazi ingakho manje masuma lana uzongibuza ukuthi iphi into qala phela ngiyahlonipha kini. Ngizohamba ngiyomlanda. Nangazi ukuthi ukubona lokho ngoba nama angikwenzi lokho. Le nto ngihlendile. Angikwenzi nje koma wakhe naba ukuthi ngithi kuzoyenzeka esami isicathulo. He makes me feel so little ku-relationship and unenza laa muntu ohlanyayo. Kunalaa nto yothi yena mina ngangihlanyi. Basically, I'm the crazy one. Abantu laba bayaphila banemizwa. So ungacabanga ukuthi uzokhuluma noma kanjani nabo ungabahloniphi kodwa ekugcineni kosuku uyabadinga futhi ube njalo. Wathi angifuni ukuphawula kakhulu kulona ngoba Kanti ngabe uyaphawula. Yazi indaba ngizophinda ngithi mina ngicela nginikeze usuku la ngasho khona njalo. Yabona lingaphuma usuku. Ingakho ngingasafuni. I know. Awusho uphuma manga. Angifuni kuze kufike lapho. uNompumelo akananyani. Ukuyenza ngoba nawe la wafika wamukela. Mara against into ofuna ukuyenza but Because manje ufuna ukuba phambili ekubeni nawe kwakhona omunye umuntu ngaphambili. So lento leyo uyayibona. Umnini ozokwenza umuntu abe Uhlulekile. ufuni ukuthi abantu bekhona bekubukile. Bekubone uhluleka. Ngiyakuvikela kwezinye zezinto. Uyabona? Vela ngisho ukuthi uyahluleka ngiyasho kodwa ukuthi angifuni ukuyithola ukuleyo position. And ngithembe nalo muntu futhi oyofika uyofika ube right. Ungakhathazeki. Mina ngithembe mina. Into ezweni. Then ngithumela ngithethe ngathi wena uyayazi phofu into yobana since wena udecide ukwenza loo nto leyo ungayenza ke mina ndiyaphuma. Ngoba kaloku anova into enjalo eTV-ni ne-country yonke. Basically ndishoke nje with the country uba into engaka sisigaxa kaloku esi. I feel like kumele le nto ndiyayazi personally. I explain about why izinto zowutshintsha. I don't even know nothing. Ingaske an-explain loo nto leyo uba why kunje. Le nto lena ihambisana nalesisho lesi sithi wabuza ibhasi libhaliwe ngoba uyazi ukuthi vele hayi bandle ngeke ngikwazi ukufolosa ngaye. Engiyomleya phambili. Mina ngithi mengiqala ngiganwa
ya iqale ngentombi. I sent him and I sent his father a text. Mna-ke ndingumntu ke into engayiqondi I ask andoyiki mntu. I told him, I was like, you know what, you said what you said on TV, and if that's how you feel, go ahead. But just know that I won't be part of it. It didn't answer to me. It was going to Dika, and I was like, oh, okay, so njalo vele. Angibuzanga ukuthi ngisho lani, mfana uyadinwa. Akacabangi nje nanokuthi nje angifonela ngibuze. Ayikho into engizoyenza ke mina ke. Please let me know what you think in the comment section. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you on the next one. Goodbye.